Hello everyone, welcome to Bambatha Kamanzi. I'm here to update you of what was happening on homecoming namhlanje mhla 18 May 2026. Sikhumbule ukuthi uMamKwanyana wasala egqoke ilanjarini kanjalo. Namhlanje uMamKwanyana useze wavuka ngisho ebuthungweni ngoba nakho iphaphamisa ingane. Uthe nje ishushuzela ezihlalele embhedeni nangu sisu seyanyonyoba wena wabona igodima. Athi uyaqhamuka ngathi uMamKwanyana akalela vele athi yazi bengingazitshela ukuthi usuphapheme. Amuthi iklonyu ngehle nje uMamKwanyana. Ahlale phansi uSifise bese yaxolisa ngendlela ahambe ngayo. Athi uZethu wo wavela wamisa ngokusheshsha uMamKwanyana wathi Sifise nanoma yini ofuna ukuyisho ngicela uyigcine kuwena. Ebese uSifise yazicelela ukuthi bandla bengalo. Wathi uMamKwanyana mina Sifise kumele ngilinde wena usagijimisana nomunye umuntu wesifazane. Wathi Sifise yebo ngavuma ukuthi uthathe unkosikazi wesibili. Wathi akaze ngisho ukuthi ungilahli ngalokho. Waxolisa uSifise ngalokho wazi wathi uyalibona iphutha lakhe. Wabesesho ukuthi uyathembisa ukuthi angeke kuphinde kwenzeke. Waphendula uMamKwanyana wathi kodwa ayilungile lento. Wathi nje uSifise lalela asenze kanjeni. Wathi nje uma kuphela ishift time kusasa ngo6 ngicela ngivumele ukuthi ngibuye straight ngize lapha endlini. Akukho lapho engizodlula khona. Athi nje uMamKwanyana Sifise ngikhathele wena ulokhu ucula iculo elilodwa. Uhlezi nje usho into eyodwa. Athembisa uSifise ukuthi ukwenza izinto ngendlela eright. Athi uMamKwanyana inkinga ileyo. Avela athi awuthi ngizilalele ngoba yonke lento umbhedo. USiphamandla uhlalise phansi uma wakhe noMandla ebese yababuza uyambuza umakho ukuthi ngempela yonke lento iqaleleni. Avela uma wakhe avuka akathi angeke nje ngize ngilawule ube na mina angisingane yakho. Athi futhi kwami lana. Athi uSiphamandla usokhohliwe ukuthi leli khaya uthi yilakho linemithetho. Athi nje uma wakhe Siphamandla phuma yimi okokuqala ngidala ngingenza nanoma yini empilweni yami engifuna ukuyenza. Athi nje Siphamandla awukwazi ukuletha amadoda lapha ngibe ngikhona. Wathi wena Mandla wenza engathi uzisondeza ke ngoba nakho uthi uyangikhulisa ngibe ile ndoda eyifunayo. Uyavutha uma wakhe ngalana usho khona ukuthi Siphamandla ngeke siphathwe wena thina. Washo khona ukuthi angeke uzokhuluma nathi inomi kanjani. Wathi nje wena uyingane kulelo. Wathi nje mama lokho akusho ukuthi kumele ngihlale ngibukele wena. Wathi nje uma wakhe wena angifuni ukuzwa lutho nje liphuma emlomeni wakho ngoba ngisho lezi ngosigqokile eze yami imali. Ebese ucabanga ukuthi uzongitshela ukuthi ngenzeni. Wathi nje khohlwa mfana wami futhi kuyokusiza ukuthi ungasho lutho uhambe uyogqoka uye esikoleni. Siphamandla uselanda uNomalanga naye uyabuza uNomalanga ukuthi emva kwalento eyenzeka uma wakho uzovuma yini ukuthi uma engibona mina la endlini. Wathi nje uSiphamandla khululeka bese sesakhuluma ngayo yonke lonto. Kuthe kusenjalo wavula komnyango uma kaSiphamandla wathi nje engena ebona uNomalanga wavela wahlahla amehlo wathi ngiyalingwa ngisehlane yini. Wathi Siphamandla umthetho wakho kwenzakalani. Wathi nje uSiphamandla akaze ngikutshele ukuthi akuyona iJacken House lena. Athi uSiphamandla akaze yini ngikutshela ukuthi angifune intombazane la ekhaya. Athi nje uSiphamandla ngicabanga ukuthi impilo esiphilayo iyona lena. Athi angithi nawe ulethe uMandla la ekhaya angithi. Wathi nami ngilethe intombi yami. Wathi uma wakhe uhlaza yathi wena. Wathi nje awubona umuzi wakho lona Siphamandla. Wathi awufaki ngisho isenti la endlini. Wathi Siphamandla ukuthi eyini engiyenzayo. Wathi Siphamandla lento engiyenza ifana exactly nalokho okwenzile wena. Maka Siphamandla vele athi phumani nina la. Athi uSiphamandla wena uyayenza izinto zakho kodwa mina awuvumi angivumelekile ukwenza zami. Lapho umakho udini uyafa lokho ebakhomba ngomnyango. Wathi nje uSiphamandla okunalokho uyakhona avela umakho olanda umshana laphuma inqasho uNomalanga. Uma kaMamKwanyana washo izitsha nanguMamKwanyana omilelana uze uncike ngosofa usebuza uMamKwanyana ukuthi uzisebenzisile yini lezi zinto uzinikwe uMakhomalo ngoba ngathi bekungekho umsindo ebusuku. Athi nje uMamKwanyana bekungekho peace last night. Washo khona ukuthi ayikho into engayizamanga amakodwa ovele wafona uZethu umnyeni wamaphuma wahamba. Wathi ubuwazi ukuthi uvele wangishiya kanjalo embhedeni engathi angilutho. Athi makho ungangitshela ukuthi umnyeni wakho wenze leyo nto. Waqhubeka uMamKwanyana wathi indoda enjani ngempela leyo. Wathi uyasho ukuthi uyangithanda kodwa futhi ungihlukumeza ngale ndlela. Wathi angazi yini vele yenzeke uma efona. Wathi nje into eyenzekayo vele ashintshe yonke into. Wathi kukhona into emshintshile ngeke washo khona ukuthi angazi mhlawumbe udlisiwe. Wathi nje uma wakhe mntanami please ungakhuluma kanjalo. Wathi nje bekokugcina
uSifiso engihlukumeza ngale ndlela. Wavele waxoka umakho ukuthi uthini, waze wambuza ukuthi uyazizwa ukuthi uthini. Wathi yonke lento ekhulumayo isukaphi? Wawuzathi uqonda ukuthini ngale nto eshoyo. Lapho sethoni uMamKonyane akasasho lutho. Uzethu use-ofisini lakhe, uma ethi uyalalelisisa isipika esidlalwayo, uma ethi inhlawu uSifiso akasajayivi kanje. Athi uZethu uSifiso uzothini uSifiso uzothini if kukhona ongenawo lana? Athi uSifiso bayekele bangene lapho uyadansa kuphela kadlala. Wathi ngisendelile imeseji ngisho ukuthi ngiyeza ayibonanga. Athi uZethu lutho angiyibonanga. Ngabe esedonsa uZethu ngoba esefuna ukuzodansa naye. Lapho uZethu ulokhu esaba ukuthi kungase kungene kube khona ongenayo ababone. uSifiso ngaleso sikhathi akanendaba noma ubani ozongena, abone ukuthi nje bayadansa nesithanda sakhe. Lapho uze athi woza la, ngaleso sikhathi uZethu akakwazi ukunyakaza, kodwa ugcine kuzamekile ngoba uSifiso bengambekile phansi. Hhayi badansa, uSifiso bashaya amavoshe benoZethu. Nangu uMamKonyane uyafona la, hhayi ibekile phansi. Basathe bayadansa bakithi uSifiso noZethu. Hhayi naye ikhona uyafona uMamKonyane. Phela uSifiso bekade ethe uma ebuya emsebenzini uzosiqonda straight endlini kumkakhe, kodwa useyeke uZethu. Ngiyayibamba lana, ungakhohlwa ukucindezela notification bell, usubscribe noma ushiye umbono wakho. Bayo.